Maria, woze ngikukhombisa abantu abakhonza amanzi. Yahamba nami ungisa phekwe eduze kwedamu elikhulu. Uthi mana la eceleni, buka. Bonke labaphethe ibhabha kunamabhodlela. Bazofuthala amanzi. Khona abanye bazophalaza ngawo, baqhume ngawe, bachatha ngawo, bageza ngawo, bathembele kuwo. Jesus. Lamanzi. Ngoba kuzwe igama likaJesu. Cha, angikho emanzini mina. Amen. Amen. Ucimeleni. Iyaqhubeka. Athi-ke uJesu alibona nangu umuntu abathandaza kuye. Ngizokukhombisa yena bonke abasebenzisa amanzi. Wathi babheka emanzini. Kwaqhamuka inyoka engaphezulu kwami ngoba ungibona nje. Ngisigudaguda sikagogo. Engaphezulu kwami inyakanyaka yenyoka. Ongaze athi inelokhuzana la ekhanda. Ngathi nempondo kanti ayinazi impondo angazi nami ukuthi ngathi yini. Ihamba phezu kwamanzi. Wathi ayibona inyoka. Ngathi mina ngiyayibona wathi yona ke. Yena uNkulunkulu wabo bonke laba abasebenzisa amanzi. Jesus. Bakhonza le nyoka. Hayi mina. Kuyamangala. Uthi kimi woza. Siya 17 la ngcoba khona abantu. Siyahamba noJesu. Siya 17. Ungibambe ngesandla sakhe sokunxele esandleni sami sokudla. Mase 17 inaka amangcwaba. Ami uthi awubona amangcwaba ngithi ngiyawabona. Uthathe ngincwatha namhlanje ngomgqibelo ngithi ngiyabona masha. Uthi buka ukuthi kwenzakalani phezu kwawo. Ngibona abantu abafaka ingubo ezimnyama. Bamphe kwamangcwaba ngasekhanda. Ngithi mina hawu. Nkosi Jesu kwenzeka kanjani ukuthi kade kungcwatshwa namhlanje kodwa ubheka abantu. Bamile phezu kwamangcwaba bamele phezu kwamangcwaba. Uthi cha akusiba abantu. Ngithi mina kanti yini? Uthi akiba abantu amadimoni kaSathane. Jesus. Imimoya kaSathane ke emila phezu kwabantu phezu kwalemizimba kade izotshana. Mina angikho. Izothwebula imvelo yalaba bantu. Jesus. Uvelaphi? Uyaphi? Kanye bayohlasela imindeni. Nkosi. Yilo nalo yohlasela umndeni walo amphe kwakhe. Aqhamuke uyena. Ukuthi njengoba ungibona nje angingenanga. Angembethe. Umnyathi ngilambile. Njengoba ungibona nje. Ngicela ukudla. Angingenzelanga umphako. Angembethe. Ngizulu iziwasho. Nebala. Baduka abantu ngokuselulazi. Abanye bathenga inkukhu, abathenga izimbuzi, bathenga ini. Benzele abantu bakubo bangasekho. Bafake iphandle. Kuba bazi ukuthi banzele bade benzele abakubo bangasekho. Banzele lamadimoni akade phezu kweduduza abantu bakubo. Nkosi. Abantu bangibathathile abekho emangcwabeni. Akho umuntu osemangcwabeni. Khona imizimba kade bembethe yasemhlabeni emangcwabeni. Kungani? Abantu bami baswele bayabhubha ngokuswela ulwazi. Jesus. Abeze beze kimi. Akho umuntu ohleli emangcwabeni namunye kodwa bonke abantu balele. Kungani? Bakwenzile khona. Ingoba iqiniso abalazi baswele. Namhlanje ngithi yazi. Yeke ukhonza abantu sebefile. Uthi ubakhonza. Uthi ucela inhlanhla kubo. Uyamazi Mthuphi. Nkosi. Ucela inhlanhla kubo. Uyakhala ngale unicela inhlanhla kubo. Jesus. Awazi ukuthi besebenze lapho. Shiyani indlela yokuphuthisweni.
uJesu khona. Ungakhosisa umuntu uma eswele ulwazi. Ungakhosisa umuntu ongenzi kahle phambi kwaNkulunkulu. Kodwa nakho kufuneka ukwazi ukuqala ukuthi izwe ngeke lakuthanda uma uthanda uJesu. Izwe alisoze lakuthanda. Abantu abasezweni ngeke banithande. Bathanda izinto zezwe. Ngaphandle kwalokho uyisitha sale nkosi ezobuya masini. Nkosi. Ubheke ukuthi nona sona kangakanani emhlabeni. Uthi ubulu ulimi lezakho uzulula ingane yakhe xa uyibonayo ukuthi isencane uyithwishile uyenze yonke umgibelo. Wehlisele isikalelo sakho uphele ngayo. Shiyani indlela enihamba ngayo ebhujisweni uzane kuJesu. Bayaqoma abantu bephakathi esontweni baqoma phakathi esontweni baqomane esontweni. Awukwazi ungamboni umuntu okholwayo ongakholwa. Izenzo zakhe ziyamusha umuntu ukuthi yiphi noma umfana noma intombazane. Hlala ethembeni loKristu Jesu. Yazana naye. Funa yena uzomthola.